kodwa phela ngale kwagogo uyena yedwa kulomuzi ongihloniphayo. Mhlawumbe ngeke azasho lutho ku-AJ yangazi. Hayibo, ngibuze lento ofuna uyibuza. Bengifuna ukubuza ngo-Antara kahle kahle. Mayelana no-Antara? Indaba. Kishori, ngicela ungitshele bandla. Washona kanjani ngempela ngempela? Ubuke ukukhathele. Phumula. Kishori, hawukwenzakaleni ngibuze into engamele ngiyibuze. Lila, mina ngikudinelwe. Ayikho inkinga ukuthi ungibuze lo mbuzo. Ungalingi ubuze umuntu. Ungabuzi umuntu la ekhaya. Ngoba akekho umuntu othanda ukukhuluma ngo-Antara la ekhaya. Kunesizathu esihle. Ngakho ngiyakucela ungalingi ukukhuluma ngalento. Engayisho lani ngempela leyo nto? Kanti kwenzakalani emva kokushona kwa-Antara? Noma ngibuza ugogo ngakho? Le ntombazane ikhaliphile nangendlela bengimcabanga ngayo. Uma ngabe izobuza ugogo ngokudlula kwa-Antara emhlabeni, ngakho-ke kuzoba inkinga enkulu. Kuzomele ngimvimbe na kanjani. U-AJ uyithanda kakhulu le locket. Kungenzeka yini ukuthi khona into ayenzile uLila kule locket? Lila akukhathaleki ukuthi uzama kanjani kodwa kuzomela ulibone leli qiniso engikutshela lona. Ungangikholwa noma ungangikholwa. Kodwa unayo enye indlela. Uma ngabe ngikutshela ngo-AJ ukuthi wabulala u-Antara, kuyiqiniso lelo. Lila imanje uzolibona iqiniso manje. Lele ngakukhombisa lona. Ukuthi uyangikholwa noma ungikholwa, awunayo enye indlela. Uma ngikutshela ngokuthi u-AJ wabulala u-Antara, kuzobe kuyiqiniso. Uyengakuphi manje? Uxolo kancane. Hayi wena, Sawona, uzokwenzani lana? bhala phansi. Ngifuna
ikhekhe lesindo samakilo amathathu. Kunjalo ke. Ngifuna ukuhlela ukuthi ngithole namhlanje ebusuku. Uxolo, ibheki ivaliwe ubuya kusasa. Ini? Rivati. Usuvane wavala ibaker. Sekwenzekeni manje? Manje pho, wena ucabanga ukuthi nje kulula ngaleyo ndlela ukuvele wenze ikhekhe? Ucabanga ukuthi ngipress inkinobho kuphuma ikhekhe? Uyazi ukuthi ngisebenza kanzima kanjani ngivuka ekseni kakhulu. Yebo Rivati, buka ngazi yonke into mina. Ngixolisa kakhulu ukuthi ngizokwenza lento ngomzuzu ogcina. Umzuzu wodwa. Kodwa liyadingeka ikhekhe lamnumzane. Kulungile, ufuna ikhekhe lika AJ? Kulungile, ngayenzela incwasimende efana no AJ. Ngempela uAJ uyincwasimende. Mina uthini ngami? Wena usungahamba. Kodwa Rivati Rivati. Yes, wena ungahamba. Lelo order lekhekha ngizolenza. Awu kodwa Rivati. Uyangisusuluza nje kanjalo nje. Lalela, uyalifuna leli khekhe namhlanje ebusuku. Ngakho ngiyeke ngihambe ngiyolenza. Yebo ngiyalifuna ikhekhe kodwa ngifike isikhatsini namhlanje ebusuku Ngizokuthumela umlayezo. Kulungile uzongiyalezela uzothumela umyalezo iphi phone yami konje. Lalela ngizothumela udadewethu umlayezo uyena ozokutshena ha. Hawu kodwa Raviti. Yesh ngiyacela. Kulungile. Ngizohamba. Uthumela umyalezo kusisi wakho. Hayibo Gogo ha lala mntanami angifuni ukuvusa. Ngempela ubumile phela wena ubusuku bonke angifuni nje ukuthi ngikuphazamise ngiyazi ukuthi ukhathelelana. Hayi cha gogo. Bengilinde wena lana ngilalile ngesikhathi ngikulindile. Ngicela uhlale phansi bandla ngidinga ukukhuluma nawe. Ngizohlala phansi. Kulungile. Ngiye ngaye ethempeleni namhlanje ngiyothandaza. Uza lo Antara namhlanje. Ngiye ngayothandaza nje. Minyaka yonke ngiye ethempeleni ngalolusuku ngiyothandaza. Sonke ke siyesijabulela usuku la Antara lokuzalwa lapha ekhaya lela. Niyabungaza. Usho ukuthi nibungaza kanjani? Ngichaza ukuthi uAbiram kunezinto azenzayo phambi kaNkuluNkulu. uAntara wanikeza ilokhetho uAbiram. uAbiram ke wayithatha ngalolu suku lolu. Uye wagcina isithombe saAntara wasibeka phambi kwakhe. Siyesiphekeke konke ukudla uAntara wayekuthanda bese ke sika nekhekhe bese sidla sonke futhi. Iyona ndlela esibongoza ngalosuku lakhe lokuzalwa. Yenza into eyodwa. Uyayibona leyo lokhethi leyo. Leyo lokhethi ngiyiklina ngayo yonke iminyaka ngoba ke wena usufikile. Sekuwena ngose kumele ukuthi uyikline. Kulungile. Gogo ngicela ungilalele bandla. Ngeke ngikwazi ukwenza. Kungani? Awuyeke leyo nto. Uyazi ukuthi lokho esikabale ikhabethe lika Antara wami. Uza kanjani ukuthi ulithinte? Lila. Khuluma nami kwenzakaleni. Hayi cha akulutho. Ngitshela okunye ngizokwenza lokho. Kodwa hayi lokho. Ngiyazi. Ukusho lokhu ngoba usabo Abiram. Izosebenza kanjani ke lento? Ngoba kumele ukuthi uyenze. Manje uzongenza ukuthi nginyuka ama steps ngimdala kangaka. Uzokwenza ngithi? Yebo, ngizokwenza. Gogo, bengifuna ukukutshela okuthile bandla. Sizoloko sikhuluma phela ukuchitha isizungu. Nami kunomsebenzi kumele ukuthi ngiyowenza lapha. Ngimatasatasa uzoza uma ngabe usuthola isikhathi. uAJ ubengidinele ngoba nakho ngithinta ikhabethe lika Antara. Mangase ngitshela ugogo uzongibuza nje ukuthi yini ndaba nami ngilithintile ngempela lekhabethe. Kufanele ngithini mina kuyena ngempela? Lila
Kaze ngajabula ukubona nawe ukuthi nawe uyawenza lo msebenzi. Ngichaza ukuthi phela uAnti wayenza yonke into ethina ekhaya. Njengamasiko nemicimbi, kahle kahle kangijabulise yazi. Empela. Kwamnandi lokho. Ngizokwenza into eyodwa nje. Ngizolokhu ngikunikeza lo msebenzi nje kancane ngigcine mina ngingenzi lutho. Gogo. uAntara wayengave muhle bo. Wayenenhliziyo enhle kodwa naye. Uyibhadi nje. Angazi ukuthi kungani lento yenzeka kuye. Gogo. uAntara wafa. Wosa. Gogo, Ya ngene. sengikhona. Awungitshele ngakusiza ngani? Ufuna ukungisiza ngani ke manje? Hlala phansi khuluma nami. Hayi, bongizokhuluma nawe. Ngizokwenza nomsebenzi angithi. Sebenza. Manje ufunani la? Ngiyacabanga ukuthi uyasithanda lesigwebo sakhe songalala. Sengezwe ngawe ke. Mina sengimtshelile kodwa akafuni ukungilalela. Gogo ngicela ungenzele into eyodwa. Angithi uqinisa isandla kona wonke umuntu. Qinisa isandla nakuyena uzokulalela. Umzula ngithi ukuthi utheni? Hamba ke lila mntanami yolala. Hamba. Kodwa Ungabiki iqanda ubeka imbuba, hamba yolala. Hamba yolala. sengiyahamba ke. Emva kokufeza isifiso sakhe impilo yami yashintsha Antara. Awukhohle ule kurda. Ngizwa ngingenandlandla nsuku zonke. Kodwa kuze kube namhlanje ngisayigqoka le kurda kuze ngijabule. Ngizozama ukuthi ngiyiguqule le kurda engenayo inhlanhla ukuze ibe nenhlanhla namhlanje kuzoba kahle. Ubani lo mfana lo? Ubani lo mfana lo? Kungani ukhuluma naye sonke lesi sikhathi lesi? Ngikubuza umbuzo, ngithi ubani? Ngikubuzile wena ngiphendule. Ubani lo mfana lo? Buka Rifat, uyazini ngikutshela. Angeke ngimere into ukuthi ukhulume nabanye abantu. Kumane ukuthi angihlanye kakhulu. Buka, Rifat angeke ukhulume nabanye abantu. Ungowami kuphela kungele ikhanda lakho lo. Angilona ithuluzi lamuntu mina. Futhi angisiyena owakho. Rifat, ngilalele. Ungowami kuphela wena. Namhlanje ngizokukhombisa futhi lokho. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.